Awu happy 2020 nonke ababukeli namhlanje. Nginifisela ukuthi kulonyaka nje nonke niphumelele ezintweni eziningi. Laba abaney'nkinga zezimali thembela kuNkulunkulu. Laba abaney'nkinga ney'ntombi thembela kuNkulunkulu. Laba abanenkinga yomsebenzi thembela kuNkulunkulu. Nina enibona ukuthi nje nilahlekelwa yithemba thembela kuNkulunkulu. Babukeli namhlanje uMr Gavenda lo okhuluma la, umfundisi Gavenda. Ngithatha leli thuba nje lonifisela izinto ezinhle kakhulu kulonyaka. uNkulunkulu anibusise ngayo yonke indlela. Kodwa thina nathi kumele ngeside lethu simkhonze ngeqiniso nangomoya ukuze naye uNkulunkulu asibusise ngendlela. Siqhubeka ngokugcina izwi lakhe. Lithi izwi lakhe ukuthi thina mesibiza igama lakhe, igama laNkulunkulu, uzosiphendula ngayo yonke indlela. Uzosinakekela. Ake silibonge namhlanje leli verse lethu eliphuma encwadini lakaJohn 14 verse 6 esho khona uJesu ukuthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akekho ongafika kuyise ngaphandle kwami. uJesu bazalwane uyena owumnyango esingangena kuyena ukuze sikwazi ukufikela kuNkulunkulu. Manibe nosuku oluhle. uNkulunkulu abe nani nomoya ongcwele nomusa kaNkulunkulu. Amen.